Impela mlungu. Ngixolise nje. Sike sathi ukubambeleleka la ngoba sesifika late nje. Sibanjwe isitimela. Besipantsha amasondo lapha endleleni. Hayi mzala. Isitimela besingabhantshanga amasondo. Wena mphathi wami, isitimela nje besisendleleni. Hey, madoda, kanti nilele niphuzile yini? Uyazi ngisho ngani ngoba omunye uthi isitimela besiphantsha amasondo, omunye uthi besisendleleni. Ngoba isitimela asikaze sahamba ngamasondo apontshwayo. Futhi asikaze sahamba endleleni. Umzala wena sisiphi? Ngathi nombiza ngoHenry wena sibhede wena. Eish. Ngelinye ilanga ngizophenduka ngizobuyisela. Kuyoba ngathi abantu abalahlile amadlozi afuna ingulube. Hawu, ngeke phela ngikhathele manje. Kunene security, how can I help you? Yebo ngiyasangana. Ringi ngifuna nje ngoba sewutheni. Hawu, ngiyaxolisa nkosazana. Bengithi ayilindwa nje kwasanhlobo. Kunehlelo. Ngisangana serious. Hawu, nkosazana, ngiyaxolisa kube yiphutha nje ngeke kwenzeke. Ngiyabona ngathi ukuphila ngey'mpama ngathi uquality yena. Ngaze angithandi ukuklapha. Nedi inkinga nje ukuthi usukubhayize nawe. Uyabo uma ngabe usubhayise wabhekisa uduma kubi lokho. Hayi nkosazana khululeka ngiyathembisa ngizoshintsha nje nkosazana. Ngizoshintsha. Hayi ngizakusiza ukuthi ushintshe. Ngoba uma ungashintshi lezo y'hlathi zizoba ngani zigcola ngisho ngitshela yimpama. Ngizwile mina. Sawubona mnumzane. Hawu. Sawubona Nokala, ngakusiza. Eh yeah, ngizofuna usizo la. Hawu, igama lesibongo. Isibongo uFakude. Ha, imali. Ufa noma ukude. Ye baba. Ngithe isibongo uFakude. Hawu. Ngisho kuba phela le nto isho into eyodwa kube kungenasidingo. Ngakho-ke ngicela ukhethe ukuthi sisebenzisa bani. Sisebenzisa ufa noma sisebenzisa ukude. Mnumzane. Ngithe mina uFakude isibongo. Hayi. Phela mina ngisiza wena lana ukuthi ube nesibongo esibhadlile. Hhayi isibongo esisho into eyodwa kabili. Ngoba phela ufa usho kona ukuthi ukuthi. Ha? Hayi abantu abazi ukuthi hayi phela mina ngiwumpethe kwazini izinto. Yes, yes. Hawu Mantshingelani, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Umphathi akekho namuhla kodwa ngikhona mina ngizokunceda ungakhululeka. Kunjani mnumzane? Hhayi siyaphila. Ngisuka kulokunye lokungale. Eh ngithi ngikhuluma nako lokho ekhanda nje ngathi umntwana emfene. Manje asizwananga kahle. Oh, ungubani isibongo? Ufakude. Okay Fakude. Hayi bhala la isibongo sakho. Ngizo oh, ngingakusiza ngani? Eh wena mnumzane lana bengizosho ukuthi kulamalanga ngikhona ukungena ebusuku. Kukhona nje isimanyana esikhona. Oh okay Fakude hayi akunankinga ungakhululeka sizothatha omunye umantshingelani kulaba abanye bomantshingelani abangena emini sivale ngaye. Wena bhala lapha isibongo sakho negama ngizokhumbula. Ubhale nenkinga yakho. Eh hey wangisiza mnandi uyazi mnumzane. Uyabona lokungale. Ngithe ngiyafika nje kuyangihemela ngizwa nokuthi kuthini. Oh hayi umzala hayi khululeka ngumzala loya ngiyamazi. Vele uyathanda lokwenza ngathi uyazi kanti akazi lutho. Ufana nje no Mr B. Hayi khululeka wena mnumzane ngoba usuthole mina. Hayi kulungile. Naye kodwa lokhu athe nje ukumdeledelela akunankinga lokhu sokungazisile ukuthi ikhanda lakhe linokuthi. Awuthi nje ngifuna ukuke ngifike ke nje kwa ngempama le bake washaya ngayo iquality ibile ibiyela ngilungisele ikhanda lakhe. Angeke phela umzala lo. Ngeke ukubone lo. Hayi sozosindela ubuzala ukuba umzala wakho. Nawe ngokusize mnandi. Ah. Wemzala. Ngazi nginendaba lapha ngixoxele yona. Hawu mzala. Yabona uma ukhuluma indaba yokuxoxa. Wavele wangikhumbuza umkhulu wami uMathanga etshitshi uyadela ngoba ubona umphakathi kodwa uthintwa umnikazi kuphela. Awuze nendaba ngize nendlebe mzala. Wemzala. Kwakunomunye umbhemu nje wayehambela esigangeni wathola ngebhubesi linoxhaka. Walisiza mzala leli bhubesi walikhipha kunoxhaka mzala. Yazi lithe mali yabona lisindile ibhubesi. Eh. Oh lavele lafuna ukumudla. Awu shaya khona mzala. Yazi kuyasho ukuthi umqondo wakho uyacabanga. Awufani nalo waphi isiblack cover. Hayi lavele lathi umudla ibhubesi. Lafuna umudla ibhubesi mzala wadla phansi. Wathi usabathe ibhubesi ngikusizile. Ngiyalazi mzala ibhubesi. Iphutha lenza nje ngokufuna ukusiza ibhubesi. Ibhubesi ngiyalazi mina liyithanda kakhulu inyama ukundlula lo baba lo owayengenamazinyo uvusixini. Nguwe lowo mzala. Mzala. Wena afika ngakucelela umsebenzi mzala ngakukhulumela mzala. Ngakucelela mzala ukuthi ube la eceleni kwami. Kwenzakala namhlanje mzala. Sangiphila ngempama mina njalo njengoquality Florence Biyela lo wathola impama emandaba waqeda wangaphendula. Mzala ngikuhlelele umthetho wakhona. Hawu mzala. Uyazi mzala wonke umuntu ofuna ukusebenza kahle. Futhi nje mzala mina ngiyakuthanda wena mzala. Futhi nje yabo ukuzwana kwami nawe kufana ncamashi nokwakhuzani nalomfana wakubo le uNtibane. Buka mzala ngoba nalapha kuke kwafike elinye ilokhuzane lapha umantshingelani lapha e-ofisini ebethi ufuna ukukushaya ngempama ngavuka ngifile mina njengomgqumeni ngathi ngeke ngavuka ngifile njengomgqumeni Ngiyakuzwa mzala. Hayi ngiyakuzwa. Ngikuzwa impela mzala. Kodwa ke mzala babenginikeze i-office mzala. Wena wangidlela. Hayi wena mzala indaba ye-office ke angeke ngisho kodwa mzala yazi kunento efuna ukuthi uyivume wena. Ufuna uvume ukuthi wena wanikwa ithuba kwathiwa hamba ofunda mzala. Kodwa ukufunda ukuhlakanipha kwakho akufani nalokhu kwami. Lela office lela belifuna umuntu ohlakaniphile njengami mzala. Usho ukuthi mzala mina ngesilima. Angishongo njalo mzala. Lokho kushiwo nguwe. Kodwa kungenzeka ukuthi sibone ukufana. Lungile mzala. Ake ngiqoke nokudla mzala khona ngizobuyela emsebenzini. Yabona uma ngibuyela ngale mzala. Kuhlala esihlalweni samphathi. Angeke ukubonele lokho mzala. Ngiyimi ozohlala kulela office. Sobona phela. Oh. Angadlala wena. Awu hey mzala. Hawu mzala wafika kahle ke mzala wami Nkosi yami sengihlale iqala mzala. Uyabona ke mzala la angeke ngisasuka mzala. Ngiyofuna ngebulldozer ngiyakutshela. Hawu emzala. Kodwa ngoba ubonile ukuthi kulokhu kusile bekuhleli mina kulesihlalo lesi. Yini manje seyini lento oyenzayo? Lalela kwemzala. Uyabona into engixoxe engikhohlwa ukuxoxela yona ke kulolu daba ade ngixoxela lona. Uyabona lo muntu ugcine kwazile phela ukubuyisela ibhuku esimlo cha. Yazi kwase kwenzakalani ngalo. Ha, ube sesukuma mzali wayesejayiva njengosikomota. Usikomota lona ofana nawe. Wenzala wena. Wenzala uba. Umzala ungangibizi ngosikomota, mzala ngizokukhanga. Mzala. Yini ngizophula izinto la ngesamani. Hayi inami umzala wena nkosazana. Usuka nje ukhwela ngamakomane uyangisukela. Kunani? Buyela la sebenzela khona. Awuzwa ke zasha. Ziyakhala ke manje. Cha nkosazana. Umzali ufice mina ngiyihlalele la. Hey hamba manje. Hey kusana. Phuma mzala. Uyoze uhlangane nempama ihambele. Awumtshele. Hayi wena nkosazana. Ngithi ake ngibonge nje ukungibeka lesitulo ongibeke kuso. Njengendidane ibeka ukhuzane. Yazi manje sengizizwa kahle kakhulu-ke njengoba ngisenhleli la. Hayi kanti-ke nendlela oxazulule ngayo ikhesi yami ngibhade ufikile ngiyithande kakhulu. Hawu khululeka-ke lapho nkosazana. Yabona mina umsebenzi la bengisebenza khona kumlungu wami uSigwadlula. Bengiwenza wonke umsebenzi okhona. Nalo msebenzi lo nje bengike ngiwenza abanye uma bengekho abanikazi bawo. Mina nje bengiphinde ngihambe futhi ngiyomithisa nezimvu. Ngihlangana nafike nokumisisa kwezizulu zakho manje. Hayi bese ngikuchazela nje nkosazana umsebenzi kade ngiwenza. Hey, awusebenzeni la. Na umdlambila la namadlebe ngathi usimomoza ucula into engizona. Yebo, uhlale. Hey madoda. Awu madoda wadla umbheka phansi onjengesambane. Sona simba umgodi singawulali. Yimi lo nje. Lona osehlela esihlalweni sobukhosi engakaze awubone ngisho umbombo kathisha. Awu wadla mbheka phansi madoda suka. Mahlafuna ajabule. Kodwa izimvu ngangiyimithisa ngomjovo. Ucabangani kanti umlungu wami? Yini okunye ngayimithisa ngani? Mzala. Wena ukhala usuku lonke yini inkinga kwenze njani? Hey mzala, ayimzima mzala. Yebo mzala ngiyezwa ukuthi kunzima. Yini ukhalelani ke wena? Hey, yemzala wena. Ngathi udlalela ethempelini lenkosi ke manje. Sowudayisa ethempelini mzala. Yini lento oyenzayo manje? Ufinyelelani? Mzala. Hayi, kunzima mfowethu. Angisanandaba ke nokuthi ukhalelani manje. Sula lamafinyila akho la. Bonke ufinyela lamafinyila ahlaza la. Anukayo. Mzala wena. Yabona mzala, ngisungijwayela amasimba tira wena. Ngifinyelelani? Ngiyaxolisa mzala. Angisanandaba mzala nokuningi. Sula ke lamafinyila akho la. Sula lamafinyila akho mzala, makungenjalo uzokhaliswa yimi ke manje. Hayi mzala ngeke mzala sungabona ukukhalisa mina. Mzala wena. Sula lamafinyila akho la. Yabona mzala. Yabona mzala. Yabona mzala uyisusela manje mzala. Yabona mzala uyisusela mzala. Ngokushaya ngeza Undertaker mzala. Ngeke mzala. Ngeke ulunge mzala. Ngeke ulunge mzala. Ngeke ulunge mzala. Saka! Ngiyakuthatha mzala. Ngiyakuthatha gazi lami. Ngiyakuthatha mzala. Mzala ngiyakuthatha. Mzala! Mzala! Ngeke ulunge mzala. Ngeke ulunge ku-Undertaker ngoBooker T. Ngeke ulunge ku-Undertaker. Ngeke mzala. Ngeke ulunge sidala. Ngeke ulibone elidlalayo. Udliwe manje. Ngeke ulunge mzala. I-Tombstone. Ngeke uzulunge. Ngeke uvuke. Ngeke ulunge mzala. Mzala! Ngizokushaya. Mzala ungenzeni ukushaya ngicule kanje? Ngiyakushaya mzala. I-Tombstone. Ngeke ulunge. Ungenzeni mzala? Ngeke ulunge mzala. Tombstone. Wena mzala wena ungazi wena mzala. eh? Ngizokubulala mzala. Ngizokubulala yes. Mzala mzala ngiyeke. Ngizokubulala mzala. Ngizokubulala. Yes, yes hey. Yes, ngizokubulala. Mzala ngiyeke mzala. Ngizokubulala wena. Ngizokushaya. Ngeke mina mzala ungishaye mani. Upheka kanjani sengikushayile vele sowula. Ngeke mina ungishaye mzala. Ngizokushaya wena ngizokukhahlela. Yebo mzala, ogcina ukushaya bona abangani bakho lobo bashaya emaplazini. Uyadelela wena. Ha! Mzala. Uyadelela. Ungishaya ngithi kufana kukagesi mzala. Yebo ngijwayela kona. Ngizokushaya mina. Ngizokushaya mzala, ngizokubulala. Mzala suka. Awena-ke manje sengikhatheleke mina lo ngishawa zishimane zonke lezi engathi yindlu wakho le eyashawa uSelby Beyonce lapha eshaya ngo Ngesithombe sikaJesu God. Yabona mzala. Angazi kahle. Ngifuna ukumshaya umzala. Ngimshaya umzala. Abe nempandla emasendeni. He. Ekazimiphi. Lo washawa ugcoka melisha nge-hit and run. Okay. Eh. How's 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 Hayi uzothola kahle umzana. Hawu. Hu. Hosiyamazi ubaba wazo siyamazi ubaba woza solo hosiyama azumelo siyama azumelo usiyamazi ubaba so siyama azubaba hosiyama azumelo se siyama azumelo se drama. Hey, wemzami. Ya. Akunqoma mzala. Abale kuke sidla manje mzala. Ayikhulupela kakhulu manje. Hayi khululeka mzala ke khululeka ngami. Vele mina ngibamba ongqobe inkukhu. Ngibamba ongqobe angibambi noma yiphi mzala. Uyabona nje wena ngisafuna ukukufida mzala ngifuna ukukhuluphale njengohlengiwe mhlaba. Hayi hayi mzala. Usudakiwe ke manje mzala. Ungena ngaphi uhlengiwe mhlaba la? Hawu mzala angithi naye ukhuluphele nje. Emzala. Lo mzala uyam uyangidakela wena manje mzala. Uyazi uyangiphaphela wena. Hawu mzala. Hayi angixolise ke mzala. Kodwa ke phela nami bengingasho ukuthi akuliwe. Angixolise mzala. Cha unenkani kuloko ngoba usujima. Ya mzala. Uyabona mzala ke ngithi mzala uma ngibuka i-wrestling mzala. Ngibone mzala ukuthi khona engingabashaya la. Khona engingabagingqa ngenqindi mzala. Hawu mzala ubukela yiphi ke le yabona besimame? Umzala ungangidakelwa wena mzala. Shaya abantu besifazane mina ngumandla yini lo ashaya ukhanya imbawu kwaqatha i-G-string i-cream white. Hawu mzala. Yimuphi ongamshaya lapha ku-wrestling? Oh mina mzala ngisho shawa D-Rock mina mzala. Ye mzala. Awungiphuzise utshwala phela ungangenzi isilimo uphuze wena. Awungiphuzise utshwala mzala. Mzala. Ngibuthathaphi mina utshwala? Awu mzala udakiwe phela wena. Hayi mzala. Uyazi yini mzala? Angikuyeke mzala. Ngivele ngiyophuza amanzi. Ngoba mzala Mzala nami ake ngiyochama. Hayi, kona sidle kamnandi impela mzala. Hayi omzala. Uqinisile mzala eyi. Phela bemnandi la inyama yankukhu. Ya mzala. Awu awusho manje. Khona into ebengiyibekela mzala wenze njani manje? Hawu mzala. Sekhona izinto manje oyifaka efrijini ngingazi mzala. Sesiyafihlelana. Hayi mzala. Kodwa khona into engiyibekela phela ngithi uyazi ukuthi lo noxhaka wakho awusasebenzi kahle. Manje mzala bufaka unoxhaka efrijini. Hayi mzala mina ngifake enye into engathi ujuzi yokubulala le nkukhu. Eh? Mzala, utheni manje mzala? Hawu mzala. Kodwa mzala ungenzani mzala? Awusasho ngani? Hawu ngisho ini mzala ngoba ngibeke efrijini phela. Mzala ngiphuzile mzala. Ngiyazi nje kuyimanje mzala isisu sami sesiqala ukusika. Hawu uzofa mzala. Mzala manje ngenze njani mzala? Letha imali mzala ngiyokuthengela ubisi ukhiphelele. Hawu mzala. Hawu mzala ungenzani kodwa? Hawu mzala. Hey. Ha mzala. Ufuna ukufa mina. Hawu. Mzala phuthuma. Hawu kodwa Nkosi yami. Hawu kodwa Nkosi yami madoda. Hawu Nkosi yami. Ngicela ungangithathi baba Nkosi yami. Yabi ngisho nengane nje ngisho eyodwa nje mfo. Ah Nkosi yami ngiyakucela baba. Hawu nje ngiguqe ngithandaza. Hawu. Eh Nkulunkulu eh baba kaJesu. Hayi eh man. Eh baba Jesu Maria. Eh Jesu eh ndodana kaMaria nestepfather sakho uJoseph esazala umoya engcwele. Hayi hayi. Ngithini mina manje? Hawu, ngase ngisangene Nkosi yami. Eh. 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 Nkulunkulu kaJakobe yena wambatha isikhumba semvu esandleni seyimpizi. Hayi ngazi umuntu sesangena ngempela. Obheka manje umuntu sahlulwa nawo ukhuleka madoda. Eh. ENkulunkulu Nkosi ka kaJakobe. Leyo mzala akasabuyi madoda. Nandidane sengizodlala inyoka. Wemzala wena. Wemzala. Mzala wena umthetho ngempela ngempela ufuna ngifile wena mzala. Kanjani mzala? Mzala. Luphi ubisi mzala? Waqhamuka uphethe i-energy drink manje. Hayi mzala la ngizokwehlisa lana mzala. Mzala ngizokufa. Mzala. Ngizokufa mzala. Lo shavu la esifuni sami mzala. Mzala ngicela ungisize manje. Hayi mzala, bengibeka ijuice lapha ngithi ngizothi uma ngiqeda ukudla ngehlise lokudla. Wayithatha wena wayiphuza. Awuyeke lokuthatha into zabantu ungayicelanga. Ngoba ke sengibonile ukuthi indlela yokuthi ukhiphe nawe phela ukuthi nami ngike nako kokuphuza yiyo lena engiyisebenzisile. Nami ke ngithola kokwehlisa gazi lami. Yabona sonke sesehlisileke manje mzali. Singaxoxa. Konje bowuthini ngendaba yamatshitshi? Wemzala. Uyazi mzala wena mzala. Uthatha imali yami yokugcina ngciye mzala. Leyo nto oyenzile mzala ngiyithandanga njalo. Awu, imzala yazi angazi ukuthi ngithini kodwa nje. Yazi kwesinye isikhathi kufuneka wazi wena ukuthi awuyithathi into yomuntu engakakunikezi. Mzala, sihlala sibabili la endlini. Ya sihlala sobabili mzala. Yingakho ungithengele i-energy drink. Mzala ungeke ubeke ijuice yomuntu oyedwa sihlala sibabili. Ye mzala. Ngeke sithi sihlala sobabili endlini omunye athathe imali ayifake emakawosini omunye athenge. Into enjani leyo? Hawu awusho bowukhalelani vele? Hey, wemzala. Wemzala. Uyazi mzala le ntombazane le ngiyishelayo ibe yashonelwa umntwana. Hawu mzala. Manje wena bowukhalela umuntu umntana entombi. Yebo mzala. Yilotho phela mzala uma eshonile umntana entombi yilotho phela. Sozoba nentombi engenamntwana wena ngini. Hawu mzala. Usho kanjani manje? Yebo, angithi ushonile umntanayo wena sozoba nentombi engenamntwana. Oh. Phela abakukhumbula ukuthi abobaba beyingane bayaganga ngamakhosikazi ethu uma eyofuna imali yeyingane. Oh. Uyazi mzala, angicabanganga ngaleyo ndlela. Ubocabanga mzala, ubocabanga. Hayi sis. Malola. Beyimnandi idrink yakho mzala. Yemzala. Yemzala. Mzala. Hawu Vuka mzala. Ah, mzala ungithusa mani. Ngithuselani? Vuka mani mzala. Phela sesingam sengiyimfolomani lapha emsebenzini uzoba late wena. Hayi mzala. Asiyona imfolomane mzala. Thina nje kuphela sigadiswa isitulo sababa ukunene njengoba engekho. Hayi mzala kuyafana mos. Ngihlala esitulweni somnini fame lapha. Hayi ngithi phela mzala leso situlo besinezwe mina. Wena wayesenza ubuqili bakho. Hayi mzala lalela. Phela akusibo bonke abantu abathola umsebenzi ngendlela e-right. Leyo nto iyenzeka leyo. Khumbula nje ukuthi nalapha kamasipala abafazi abafaka ama-TV benza ama-tisha vu. Hayi mzala, hayi mzala. Kuthiwa bafaka ama-CV benze ne-interview mzala. Yebo mzala, kodwa uyazi na ukuthi abafazi lapha bangena ngespontshi noma ngomatrasi. Eh uyabona-ke mzala, angeke ngifakazeke kulokho. Angifuni nje mina ukuyiqhatha nabantu besifazane. Vele abafazi abalifuni iqiniso mzala. Hayi mzala, awuthi ngivuke mzala nami ngiyogeza khona sohamba. Injalo mzala sami. Hayi. Oh mzala. Mzala. Hey umzala wasiza wafika yazi bengicabanga la. Ngicabanga ukuthi mzala manje sekufuna ngibe nenye indlela wona mzala esizoyisebenzisa ukubamba inkulumo. Ngoba uma kungenjalo phela sizofa inkukhu. Hayi hayi mzala. Kahle kahle wena mzala manje usufuna siboshwe mzala. Soboshwa phela manje. Hawu mzala. Phela umuntu ofuyile ofuna ukufuya uhlala emaplazini. Hayi la lokishini. Yabo la lokishini indawo yomphakathi le. Manje umuntu ofuya la ufuyela thina. Ya, wena mzala ngiyakuzwa. Kodwa ke mzala sizoboshwa. Hayi soboshwa mzala ngeke. Hayi kanti khululeka ke wena gazi lami. Uyabona la eSouth Africa umuntu ogangile akaboshwa. Zwani ngami ngikutshela. Uyazi mzala. Wemzala mina ngizwa mzala ungena naleya nkukhu mzala. Vele kubanda amathumbu mzala. Hey ngizwa ithuthumela mzala. Uyazi mzala hey hey mzala ngize ngathandaza mzala ngacela uNkulunkulu mzala ngesikhathi ukuthi ngiphuza ushefu. Hey mzala yazi mina uyangithusa wena. Uyabona masusaba kangaka ngathi uphila ngenkani la emhlabeni. Ha phela mzala Eh vele ngiyinikele nje kanjalo mzala. Hawu ngeke mzala ngeke impela. Mzala ake siyobona abelungu. Isikhathi sesishayile. Hayi kulungile mzala. Ake sihambe. Hayi asambe gazi lami. Okunye sithokonakala.